Hawu, ngiyabonga Tokyo. Ewangisiza kulezi gule mkhuba cishe ngafa. Sure. Hayi, hlonishwa phela simbone ngathi thina usengenelwe ilezi kuthiwa yi-350. Nathi-ke mhlonishwa-ke savele sambona eseshwibeka nje. Eh, Kunjalo nje mhlonishwa. Ubulo khona suka la. Ethi mina ngisuka. Yini madoda naqhama senihlinile nje senibumbile imilomo navele nje nababambi. Khona umuntu esimfunayo la kwiforum othe ukukhula. Ophethe ikhula fox. Yini madoda niyaphuza yini? Umude. Khula books yami manje usitshena ngayo wena. Ibaba wasitshela ngegxobo nje indaba ukhanda ogesi. Wasitshela abantu abade nje. Futhi ngalesikhathi madoda nifunani la? Ngoba sanitshela ukuthi nina ngalesikhathi asinifuni la. Usala sokuthola iqiniso. Asambeni bafethu. Baya kanje. Hey! Fakane nalento yakho Yaphinde awuzwa yahlangana mani aha mani aha mani Usuzowuyeka nomsebenzi. Sidlana nale mali. Kade kwizolo mfana manje ngathola ngisho intombi wena. Isibabu. Isizile nto le mali le ndaba yokuma laphana. Ulivula ushaya amakhaza awabasi nanomlilo lapha tiphukuphuku. Hayi kodwa yona yamahlalela iphuma isiyiwengu. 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 Hayi ngeke. Asivele siyibambe bheka khona. Awusoshana abantu sakhona ngithi mina usuwacwantayo nje yami. Awuthi ifoni yami phela baba. Endoda musungijwayela kabi wena. Hawu ngikujwayela kanjani baba phela ifoni uyazi nawe uthi yami. Ungijwayela kabi yazi wena. Awungibelele usungijwayela amasimba nje yini kikakho. Athi awenza ifoni yami usukukuhlekisa. Hayi bo usuku uphele le Hawu yini. ngangijwayela nje le. Wena ubizwa abantu amagwali wena uyigwali wabaleka kuqala lapho. Wasekuqaleni le foni wakho eyami wena. Kwakweyakho. Wena ungijwayela kabi wena. Musungijwayela kabi nje le ngicela ubuyise ifoni yami. Oh. Eh uhamba nefoni yami lo mjitha lo. Manje bathi ngitshela abantu laba abantu bafuna umuntu omude okhulile. Mucanga babefuna ba ngoba akekho nathi. Mfethu, umhlaba namhlanje. Umbuzo umbuzo. Ebafethu. Ngiyazi la usigebengu. Kodwa wena Small indaba uthande kanje ugebengu. Hayibo la yini lo ebuzayo? Hayi mfethu right myekele. Abazali bami bangenelwa yigebengu. Nami ngikhona. Bazama ukulwa badubuleka. Ila ngaqala khona ukubona ukuthi impilo injima. Hayi ngiyakuzwa Small. Vele impilo inzima. Mfethu. Inkinga mfethu ngixaka umhlonishwa mfethu. Ngoba phela wayethi imali uzosina ngomhla 15. Manje ngakho-ke mina ngifuna ukwazi ukuthi umhlaba namhlanje. Mhla 21 mfethu. Oh, ayi mina ngimazi umuntu omude mfethu. Mina ngicabanga ukuthi samse umhlonishwa ngeke mfethu. Asicabanga ngasamse umhlonishwa mfethu manje. Oh mhla 15 ade adlule. Hayi ngeke asambeni mabhizi. Hayi. Queen B uyangiphikisa. Hayibo. Queen B, lo muntu uyafana nobhuti wakho. Abantu bayafana emhlabeni kusiyena bhuti wami nje loyana. As in Queen B, ngizokwenzela isibonelo yeso. Abantu uyabani abantu abanamaphangisi, abantu kanjani, babanjwa ngey'nto ey'thize angini. Ya, Ngizokwenzela isibonelo. ngizokholwa ngokubona. Hey ngaze ngoma hayibo usahlunotha nje angiphuzise noma owodwa nje ubhi. Hey weboy uze la shayisa la. Ngiyakubona nathi ubhorekile nje usanhlanhla ibhola la. Yebo malume. Amfethu awulande noma nje ikhothe eyodwa la. Yabo. Ubhiya ngeke usaphinde uyeke. Boy mfana wami yabo uma ukhuluma leyo nto angikutshelile yabo. Ngokugcina manje nguphuza lo bhi. Senguyekile lo sengizoyiyeka nje straight. Asande bathini la? Sure ngiyakuzwa mfana. Awusho noma ngisaphuza. Nawe futhi same story nalo. Hey, ngiyasho nje ukuthi lento lena nguphuza wokugcina nje. Awuhlezi sokugcina ukugcina amanga wena Sandile. We mahloba zindala ntandele etshwele usuphinde wazohlala la mfowethu. Mfethu indaba ngawe wena libele ungilandele. Sonke lesikhathi anti uyangilandela. Hayi, Indaba. mfethu. Khule angizile ngokubla yabo mfethu. Uzokutshela ukuthi ithathe ifoni vele kwakweyakho mfethu asikho isidingo sokuthi silibele silwa thina soba u-two ngoba vele sihamba ndawonye mfethu yayibamba dayide. Ngiyakuzwa. Ah sure mfethu bengizokutshela lokho uma sengiyahamba. Ah mfethu. sure. Amhlonishwa Sifiso. Uyaphila kodwa? Ya ndoda ngiyaphila indaba. Amhlonishwa. Bangibiza ubheka. Abantu uma ngifika endaweni bamane besuthe mhlonishwa. Abakubiza ukubheka. Eh mhlonishwa. Yabo le bhega leso kwi last years sekumlomo wami kuloyo. Ha, futhi manje khala ngani? Amhlonishwa ngizongomsebenzi mhlonishwa. Yazi ubona inhlanhla kukhona isikhala. Amhlonishwa ngempela sikhona isikali. Ya, sikhona. Awungiyabonga mekunjalo mhlonishwa ngiyabonga kakhulu. Sidedele baba, sidedele. Mhlonishwa. Malume Zethemba, usisi wakho ubulele usenkingeni. Ukephi? Ulapha phezulu. Shone khona. Emadoda nathola imali yokuxuka. Eh sikaze sithole imali yethu. Mhlonishwa, bungamnika kanjani usicupha uma fika izolo imali yethu? Ngikhona mina kanjani? Hayi mina mhlonishwa, hayi. Queen P. Sewufuna iproof. Thuma umshana la ukuthi angilandele yena lo mfana lo. Ngizokwenzela-ke iproof. Zoke ngibone. Sisi wami uthi usenkingeni. Senkingeni vele. Good. Lo sisi uyangikweleta. Qiniso lapho. Ya qiniso. Funa imali yami. Uma ukuthi kanjani ngiyambulala noma ngibulala wena. Ungayenzi loo nto. Bafethu, ngoba saya lapha kwiforum, sangamthola loya muntu loya. Ngcono vese kulo mfana obovu. Mhlawumpe uyamazi lo muntu lo. Ya mfethu uqinisile ngiyakuzwa. Angibuza imali. Sikhulu yayibona Ntontana. Hawu. Ntontana manje. Usifuna iproof nje. Akadubulekanga nje loya lo uyadubuleka uyena-ke lo osho ukuthi wayesibambile leya teki. Yena babili sithaphile kanti. Hawu mfethu akuyena. Ish.